أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Lelo Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu, uAllah uthi loyo muntu loyo engimvikele mina esihogweni ngamfaka kwiparadise, loyo muntu loyo yiloyo muntu loyo ophumelele ngempela, yiloyo muntu loyo osindiswe ngempela. Nayo ke insindiso yeqiniso, hayi le nsindiso le enikhuluma ngayo thina singayazi ukuthi kwakunsindiso bani leyo. Noma mhlawumbe igama elithi ukusinda anilazi ukuthi lisho ukuthini. Igama elithi ukusinda alisho ukukholwa, lisho ukusinda engozini ethi ubhekene nayo, ususindile manje. Igama elithi insindiso lisho lokho, hayi lento lena nenitshela abantu nikhohlisa abantu. Lalela-ke, ingako siloku sifundisa ngokufa, ngoba ukufa is a sadness fact of life. Ukufa isenzo esiyimvelo sempilo esibuhlungu esingajwayeleki, ingako sikhuluma ngako. Uzothi mangabeke usufile, usuhambile emhlabeni, umzimba wakho usufile, umphefumulo wakho usukunambithile ukufa, bese ziyaqala manje ihlobo nabangani nomakhelwane benza manje amalungiselelo omncwabo wakho. Cabanga ngaleso sikhathi ukuthi kunjani ebusweni babo. Bayakhala labantu laba, ayisekho into abangayenza, asephele agambaqa, amanzi asechithekile, angeke usakhona ukwenzani ukuwawola. Indlela abaphila ngayo nabo sebeyazehlisa manje, sebeyahlonipha, sebethukile kwabona ukuthi mangabe kufa osibani osozimali, abantu abanakho konke, thina besingobani. Bathukile nabo manje. Ngendlela manje nabo abesebethuke ngakhona bayaqala manje sebethi ukuyiqoqa kancane. Ukufa umuntu kumkhumbuza 2 minutes. Once wabuye emngcwabeni uyaqala futhi ubuyela kulento lezi ezibhedayo akade ezenza. Usekhohliwe uthi umdali njengoba nibangcwaba. Cabanga ukuthi nawe ngelinye ilanga lemini yeza nakuwe, nawe uzongcwatshwa. Okay. Imizimba yabo iyoqhekezeka ekubeni ibe yicucu. Mase ufike lapha ethuneni, umzimba wakho uyoqhekezeka uze ube yicucu. It will be scattered into pieces. Sebehambile manje emhlabeni, bashiye izintandane, bashiya abafelokazi, noma bashiya abafelwa. Uma kabe kuyinkosikazi, indoda isala iwumfelwa. Uma kuyindoda, umama usala ewumfelokazi. Ihlobo zabo ziyakhala, ziyazila. Izinto zabo akade benazo, imoto, imizi emabayibaya, amagolide, amawashi ongawacabanga, impahla okade uzigqoka, sekuyiphupho kuwe. It's over, kuphelile, azihambi nawe. Yonke lento lena uyishiye kuphi? Uyishiye emuva. Kuwe ayisaziwa lento lokuthiwa isikhathi, ayisaziwa lento leyo okuthiwa yilanga, ayisaziwa leyo nto leyo. Awusomi njengoba duma la emhlabeni, awusalambi, awusasweli, awusakwazi kuthanda, awusakwazi kuzonda, awusakwazi kuhawukela, awusakwazi kwenza lutho mfowethu nawe dadewethu. Okwakho sekuyithuna. Uma ufika lapha ethuneni, kuya ngokuthi wena uyiphethe kanjani emhlabeni,
indlela ithuna elizokwamukela ngayo. Indlela athi uziphethe ngayo ithuna lifana noma wakho. Uma ngabe athi uhlukumeza umzali wakho, uma ngabe umzali wakho esefika kuwe ade khuza ungalaleli, sekuthiwa uboshiwe, mayifika lapho umzali wakhe akafika khale, kodwa ufika thini? Ufika athi angukhuzanga yini? Zwana-ke ithelo zezenzo zakho. Kunjalo-ke ethuneni. Ithuna lifana nomzali. Uma ngabe ade wenza kahle, nalo likwanga kahle, lik-embrace kahle, likwamukela kahle. Uma ngabe ade ungenzi kahle, nesamukelo lapha ethuneni asikho sihle. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.